Amaphoyisa asevule icala lokubulala kulandela ukushona kwamantombazane amabili aneminyaka emithathu neyemine eVredefort eFree State. Kubikwa ukuthi la mantombazane adle ama-chips awathenge esitolo sendawo. Kubikwa ukuthi amantombazane amabili athenga ama-chips esitolo sendawo ngeSonto. Emva kwalesi sigameko, abanikazi bezitolo endaweni bakhethe ukulahla konke ukudla osekuphelelwe isikhathi, njengalama-chips aphelelwa isikhathi ngoNhlangulana kuya kuNtulikazi kuwo lo nyaka. Izakhamuzi zikhala ngobungozi. Rona bothata ba mazimba anana re na le bana. Thina sinezingane, njengoba lama-chips elahlwe lapha nje ayingozi ey'nganeni. Feta mona ha ba tswa sekolong, so wa nkile mazimba na fihla a lahlela monana. Nabanye abanikazi bezitolo bachithe imini yanamhlanje bethutha ukudla bese konakele ezitolo. Lokhu kudla kufaka phakathi izithelo kanye nezinhlobo ezehlukene zenyama ebisibolile. This is expired, true. Why is it on your shop? I didn't sell now. You see, people I'm fight. What, It's in your shop. It's on your shelf. Why is it still on your shop? This one you see every day. This date here, yes. Talk to me about the fruits that I'm looking at right Fruit now. all 2 days. Why is it expiring? Why are you selling it? Umnikazi wesitolo lapho izingane zithenge khona ama-chips uyakuphika ukuthi kungaba ama-chips abulale izingane. Uze wawathatha lama-chips wawadla. Ah, project. Ama-chips ngiwadlile mina, nezingane zami ziwadlile, futhi-ke baningi abantu abathenga esitolo. Atabarika shop yaka. Umasipala uthi awugunyaziwe ukungena ezitolo uhlole ukudla okudayiswayo. We do not have a capacity. We are not even authorized to do that. For example, even SAPS cannot do that. Only those spaza shop owners, if the municipality or SAPS does such action, they can take us to court. Muva nje, ezinkundleni zokuxhumana kuke kwasabalala izithombe zemikhiqizo okusolakala ukuthi abanikazi bezitolo bazakhela yona. Kanti lesi sigameko saseVredefort silandela saseSoweto sezingane ezine ezathenga amakhekhe ethilomu lendawo nokugcine kushone izingane ezimbili. Kanti zifihlwe ngoLwesithathu odlule. Amaphoyisa aseVredefort athi aphenya icala lokubulala.